Rasho skeleton into ngempela la right? Themba mina babe, sothanda. Kuphela isheshe lapho. Hey, ngabe bengabhale right ngabe senkohlenya sine assignment. Khuleka babe, got you. Yeah, the best thanda sami. Cishe ngafendo. Kira lento ngibhala la. Oh babe, awungizimi. Hayi ukuthi ngitheni. Ngifuna ukuba neshow. Izorecord lento skeleton. Ingakho ngibhali eli. Uma mingazi sizorecord. Awu yazi ngwalahla mamax. Hayi okay. Baby, please. Babe, I'm sorry. Babe. Babe, I'm really sorry. Ngaxolisa babe. Ngingisithemba babe. Bengineshow ukuthi total. Angeke usifailile assignment skeleton. Base singaze sithola iqanda pho. Eish babe. Iqanda skeleton. Iqanda. Uthanga ngikuthemba skeleton. Ngakuthemba. Konzakaleni iki? Hayi mina ngiyazonda usini. Ayikho leyo nto skeleton. Usasinikile imem arong wonke ama-answer akho. Hayi babe, usutha wrong ama-answer ami. Utha wrong ama-answer. Awesothula ama-answer. Awakho lama-answer skeleton. Wena obhalile. Oh no, babe, awusothula ama-answer. Hey. Hayi umhlola. Kazini le yangeza ukuthi kuqome mfana. Oh babe. Saze sibonga ukuthi sithola iqanda. Angisophinde ngikopela itebhalo wena. Ngisophinde. Oh babe. Lalela ke bhuti. Now you will get 0 kiss, 0 hug this month. Oh babe. Hlangana manje kiss ne-hug. I said what I said. No kiss, no hug. Bye bye.